Sanibonani indlondlo ezinhle kumagumba amanomhlaba. Indlondlo lekhulumayo umntana ohamba namakhehla. Sanibonani. Namhlanje indlondlo ngiza nje kakhulu kunina ngizothi ake sizihlambulule, ake sigeze, ake sisuse bonke ubumnyama, ake sikhuthale. Umuntu ohamba namakhosi, umuntu ohamba nalomoya lo esihamba nawo, kakhulukazi uyageza. Iy'ngelosi esihamba nazo zihlambulukile kakhulu kabi, azizwani nokungcola. Mangabe kungcolile endlini, mangabe phansi kombhede kukhona ubulwembu, mhlawumbe kade wagcina ukushanela phansi kombhede kodwa olala kuwo, emakhoneni kukhona ubulwembu, yonke indawo ingubo olala kuzo, kade wagcina ukuthi uyigeze uyihlambulule. Ukugeza nje iy'ngubo zakho lezi, ukuyiwasha, ukuzihlambulula lapho, ukuzihlambulula nje kahle kakhulu indlondlo. Iy'mpahla oyigqokayo ungayiphindaphindi kaningi, even net-night dress. Lokho-ke kuyasiza indlondlo ukuthi u-understande lo moya ohamba nawo, u-understande labantu ohamba nabo ukuthi kahle kahle abantu benhlanzeko. Ngisho nokugeza, sometimes mawugeza kuke kube kuhle ukuthi ugeze uqede ngamanzi anensipho, wenzeni ube nje no-5 litha wakho nje wamanzi abandayo. Thina-ke sigezele ey'ndishini, nabanye-ke abagezele emashaweni, emabhavini. Awube namanzi ozothi mawuqeda ukugeza uyirinse ngawo, uvele uwathele nje emzimbeni, urinse leya nsipho, urinse yonke into, ukuthi nje njalo uhlale uhlanzekile. Indlu yakho olala kuyo mayingahlali ungasenzanga i-spring cleaning ngeviki, every week wenza i-spring cleaning, every week wenza i-spring cleaning. If mawenza i-spring cleaning, sebenzisa phela umcako omhlophe, uthele la emanzini, ufake kancane, uqhephule, ukorobhe ngawo. Mawusukorobha, ukorobha indlu yakho, ukuyiklina leyo ndlu, ukususa imimoya engcolile, ukususa imimoya yobumnyama, ukususa zonke izinto eziyichitho eyihlele emakhoneni. Yazi ngithi mina ney'mpahla siyibheke, kade kuwukhisimusi khona maduzane nje, baningi abantu abaphiwa ama-present, baningi abantu abaphiwa izinto ey'thile, ayibone lento ispecial ngale ndlela, kanti lento ayikho special. Lento ophiwe yona yilento ebambezela wena, yilento ezoba ugadi ikhaya, ikugadile ukuthi unyakaza wenzani. Yabona nje ziningi izinto ofanele uzibheke kahle kakhulu nje. Ilo moya, inkinga yethu nje ilo moya esihamba nawo, ilo moya esihamba nawo ofuna sibe cautious, ofuna sibe ngale ndlela ubheke. Kodwa kwesinye isikhathi sike silahlekelwe ukubheka because asijwayelanga ukuthi siqaphe kakhulu, asijwayelanga ukubhekisisa, asijwayelanga futhi ukuthi sisole abantu. Siyabathanda abantu esiphila nabo, kodwa ngithi mina uma ngabe kuwukuthi ufuna indlela yakho ikuhambele kahle, uma ngabe kuwukuthi la ukhona ustakile, awubheke ukuthi yini le mhlawumbe engakuhlalisile kahle. Yazi kungenzeka ukuthi nje endlini yakho ekhoneni elithile, maybe kunento nje yathiwa yaphoswa khona ekhoneni, yahlala ihleli ikugadile, kodwa ngokuthi wena ushiftisi amakhabethi, ngokuthi awushiftisi, yebo phela sesinama built-in sinani, kodwa lokho okushiftisekayo umuntu angakhona ukufaka shiftisa izinto, vula. Makuthiwa wenza i-spring cleaning, usuku ukhuculula ngempela phansi kombhede, phansi komatrasi, uyabhekisisa izinto ukuthi kunjani. Thatha yonke into ongayisebenzisa. Ngiyakutshela mina ilo umcako omhlophe thina abantwana besithunywa avusisebenzela, ungawubuka kancane, uthathe kancane, kodwa uremove ngempela izinto, uyahlambulula umcako. Uma ufakile nje emanzini wase wakorobha ngawo, uphinde futhi bese mawusuqeda ukorobha usuyachela. Uchela ngani-ke? Uchela ngamanzi elokhuza nesiphethu. Uma ngabe unawo, ufaka nje amanzi amancane emanzini noma angakanani, uthi nje co amanzi esiphethu, uchele indlu yakho, uchela nangaphandle, uchele yonke indawo. Ukuhlambulula ikhaya lokho. Ikhaya liyadinga ukuhlanjulula as much as uhlambulula wena, kodwa uyadinga ukuthi uhlambulule futhi nekhaya ohlala kulo, uhlambulule negceke ohlala kulo, uhlambulule yonke into. Ikamera, especially ikamera lelo lala kulo, alibe clean ngale ndlela. Ikhona lento ukuthi maybe uyavilapha namhlanje in part, uyayibona nawe uma ungasaboni kahle amaphupho akho, uyazibona nawe ukuthi hayi khona la kungalungi khona. Sebenzisa ke lezi zinto engikutshela zona ukuthi cleaner indlu,
ubheke yonke into, khuculula, klina ngendlela, hlambulula ngendlela efanelekile, ngendlela yokuthi uthi mawuhlambulula ububheka phela ukuthi yini mhlawumbe yenza lendlu ukuthi amaphupho angasafiki. Maybe kukhona izinto, maybe umuthi owawuthathile somewhere lapho mhlawumbe usukhohliwe, uzokwazi ukubona izinto endlini ukuthi hayi mhlawumbe lokhu ikona, ukukhiphele lapha. Uyabo, thina sifuna ini? Kufuneka umphumela, funeka umphumela omuhle, funeke wena uphakame, funeke wena amandla akho uwazi ukuthi alele kuphi, funeke wena uzazi ukuthi unamandla angakanani. Kodwa uma ungakaphakamelwa isithunywa, uma ungakakwenzi lokho engikushoyo, izinto eziningi zizolala uma ngabe nawe ulele ndlondlo.